Sanibonani Mzansi, igama lami ngoMusa kaMseleko. Kuhlale kuyintokozo enkulu kumina ukuthi ngizokhuluma nani. Isikhathi nesikhathi ngezinto ezibalekile ithinta isizwe, ithinta amadoda nabafazi, ithinta izintombi nezinsizwa. Eyithinta nezingane ezincane kodwa ke ezingakafiki esigabeni sazo. Ngithinteke kakhulu nje lapha abantu mangabe sikhuluma nabo ngezinto ezihlukahlukene, kodwa enye yalezo zinto esikhulume ngayo ukuthi iyavela lento yokuthi bathi abantu besifazana abaningi namadoda abantu besifazane ibona bahlukumeza abanye abantu besifazane ngokuthi why abantu besifazane bevuma ukuthandana namadoda ashadile noma ukuthandana nendoda yazi ukuthi intombazane unoma wengane o noma yazi ukuthi unomuntu abakwe relationship naye. Okay, angiqale kanjena. Amanye amadoda hlamba ayafihla kukancane la indoda isho iphumelo balo ukuthi nginonkosikazi. So uzithuke wena umuntu wesifazane usuphakathi usugaxele ngoba awuzisheli. Abanye bafihla in such a way yokuthi akuveli nokuvela enkulumweni yenu ngesikhathi nje esacela ukuthi uthandane naye ukuthi unonkosikazi noma unoma wengane noma unentombi. Abanye futhi ke mhlambe bengafihlanga kuyabonakala iringi la ihamba khona umugqa weringi, kodwa mangabe uzama ukumtshela ukuthi hey bhuti mina sorry angithandani nomuntu oshadile, athi kwena hayi no yazini le ndaba izophelela kuthina sobabili akukho la izohlukumeza khona unkosikazi wami, angifuni futhi unkosikazi wami ngiyamthanda. Abekhona amanye amaxoka amadoda avela athi hey yazi ungangitsheli ngalowo ungangitsheli ngaleso sidini, ungangitsheli ngalowo muntu, so angifuni ukuthi uzulu ukuzikhathaza ngokuthi nginonkosikazi noma nginaye ngoba vele kumanje njengoba ngikhuluma nawe sineyinkinga, asho yonke into ayicabangayo. But kube khona abantu ababamba iposition yokuthi hayi ukuthi wena kuzongena wena endabeni yethu yothando akukho la ngicabanga ukuthi sekufanele ithinta unkosikazi noma imphazamise. Kodwa ngiyakuphikela ngiyakhona ngiyala itheni sekukaningi mangilalela abantu bathatha yonke iblame nawo amadoda ayihambise kubantu besifazane ukuthi ubumthandelani umuntu ononkosikazi noma wengane. Kunombuzo obalekile kuyona yonke imibuzo sike sabuzana yona noma izinto esike sayithinta ukuthi sike salibheka yini iqiniso lempilo nje in general ukuthi abantu abaningi besifazane baningi kunamadoda. Iqiniso lelo esingeke sikwazi ukulibalekela noma esingeke sikwazi ukuliphika. Noma ngabe uyendlini yesonto abantu besifazane baningi, abesilisa abancane. Noma ngabe emsebenzini la usebenza khona abantu besifazane baningi, abesilisa bancane. Noma ngabe emngcwabeni mangcwatsha umuntu amadoda ahlala emancane abantu besifazane bemaningi. Yonke indawo noma ngabe uyehotela iratio nje yabantu besifazane iyohlala ibanikeza babe baningi. Kodwa scientific evidence ke mhlambe etholakala ko home affairs nasezibhedlela la kuzalwa khona abantu bekhiqizwa khona bekwazi ukubalwa, they will always tell you ukuthi einganeni ezu10 ezelo ezu3 zabafana ezu7 zamantombazana. What does that mean ke? Kusho ukuthi ngenye indlela abantu besifazane njengoba bebaningi bazohlala vele noma sekuyiwa endabeni zokuthandana emathandweni bebaningi. Umbuzo ke ukuthi are we serving an unjust and unfair God in? uNkulunkulu ongenza abantu besifazane babe baningi angagcini ngokubenza babe baningi afike aphinde afake imizwa kubona in such a way yokuthi bakwazi ukuba nemizwa yokuthandana nabantu besilisa, angabenzi nje ukuthi bathandane bodwa. So kuzowenzakalani ngalabantu bazothandana nobani, kuzogcina kwenzakaleni? Mhlawumbe lento la ivela khona lento yo cheating, ilento la ivela khona yo homewrecker la kuthiwa ayi lo muntu wesifazane uphula nje ubhidliza imizi yabanye abantu besifazane. But the question is ngakube labantu besifazane ngampela yibona yena abaqonda ukuhlukumeza abanye abantu besifazane. Yilo mbuzo ke engifuna ukuthi siwuphendule noma singene kuona sixele. Ngokwami as indoda, I think we are being unfair and judgmental to these other women. Abanye abantu besifazane esinabo namhlanje babekhuleliswa amadoda before abashiya base bethola amanye amadoda.
nalo olwela indoda othi eyakhe namhlanje mhlambe naye unengane ayithole kwenye indoda for some reasons washadwa yena wasala lo munye engashadiwe and akuthanga ngoba eshiwe engashadiwe yasiyaphela imizwa yokuthi athandane nomuntu wesilisa. So umbuzo uthi ke wena ungama yini noma uzothi whatever unfortunate circumstances aholele ekutheni uma wengane nobaba wengane bahlukane kwase kube sekunikeza wena ithuba iopportunity yokuthi uthole wena so uthola ubambo lwakho noma uba fortunate and unesiqiniseko esingakanani sokuthi ubambo lwakho noma isiqiniseko sekutheni ngoba nakho ugcine ethathe wena akamthathanga uma wengane. So what if kuluma wengane, what if washiya uma wengane nemizwa and uma wengane nawe uyaqhubeka ayothandana nendoda eshadile somewhere? Yini leyenza sibone thina ngenxa ukuthi sibe nenhlanhla saba nomshado sathola amadoda sibone sengathi laba abanga nenhlanhla yokuthola umshado bona bafanele ukuthandwa? Because indaba phela ingokuthandwa noma ngokuthandana nendoda. Uma kuukuthi kuyiqiniso ukuthi abantu besifazane baningi kunamadoda, then ithini logical thinking yethu ithi fanele bathandane nobani labo bantu besifazane noma balinde kuzalwa abantu abasha and bayobe bengakanani. Angifuni ukungena kulezi zinto ukuthi amanye amadoda amagay, angifuni ukungena ekutheni amanye amadoda aboshiwe, kodwa lokho kuyacontribute immensely kule problem yama numbers angabalance. But ama numbers ethu akabalance from birth. Abesifazane baningi abafana bancane. So sithi akwenzeke njani ke sithi lamantombazane akathandane nombani because anemizwa they were created by a fair God. And I'm sure if uNkulunkulu singaya kuyena siyombuza ngathi I created everyone ngamenzela upartner wakhe and wena uthi no iformula but uNkulunkulu I balance and kuhlale kusho bona abantu abazana noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wenza izinto abantu abathi mangabe bezibuka abathi no lezi zinto azibalance ufike kanjani la ufike kanjani la bathi ke uma ngabe kwenzeka izinto ezinjalo where a human ability fails to understand ukuthi kwenzakalani kusuke kuNkulunkulu osebenza lapho. I think the crisis that we see today yokuthi kunabantu besifazana abangenawo amadoda abawarigada ezamadoda abo ngokwesystem esinayo kwesociety is the hand of God, because uNkulunkulu vele wenza izinto ezmysterious ezinga-understandeki. Ngoba I can't now sit here and judge women abaqoma noma abachuza ukuthi bafall in love namadoda nabanye abantu because ngithi awaba amadoda akawathathephi noma wona sithi ngoba mina sengibe nenhlanhla ngayithola yami indoda therefore indaba yawo asayikhuluma. Engani mina I have just said and asked a question to you ukuthi uma ngabe wena bowukhuleliswe indoda yakushiya yayothatha omunye umuntu, mhlambe nalowo muntu bekhuleliswe yenye indoda yamshiya kodwa fortunately wathola wena, can we sit here and say le ndoda eyakho ngempela ibe nomuntu eqale kuyena yamkhulelisa? Can we do that? Or we can only come to that conclusion ngokuthi shade wena manje noma ngokuthi ithandana nawe manje? I think kunokuthi siblame abantu besifazane abathandana namadoda. Once sazanelisa ngokuthi abantu besifazane baningi, mhlambe we will then come to a better way of addressing the matter. Mhlambe we will come to a better way of understanding the matter. What will be that better way? Eyokuthi now uma wena umuntu wesifazane and udiscover ukuthi lo muntu othandana naye unonkosikazi, what is it that you need to do? What level of respect and understanding yokuthi lo muntu une-family ekufanele uyifake without putting pressure kuyena le ndoda, without undermining unkosikazi wakhe? I think it's where the conversation, an objective, a fair, robust discussion, debate should take place. Because if the conversation will start from a point of view where we are blaming women abathandana namanye amadoda, I think izoba obscure, izoba unfair, izofeyila to address the imbalances that have been created by God Almighty. Ngoba uNkulunkulu odala abantu, and we were not there when uNkulunkulu edala abantu. And the worst part
we assume masihlangana nabantu ukuthi bawubambo lethu. But once we can iron out openly and fair leyo part yokuthi vela silingani ngokweinamba, then we will move swiftly to a second discussion la sithi wena umuntu wesifazane maso uzwile ukuthi le ndoda inonkosikazi, your behavior towards him or behavior towards unkosikazi fanele ibe kanjani. Then we will have a proper fair discussion, because isobe sesik-addressa ngqo wena umuntu wesifazane ukuthi awukwazi ukuthi sowazi ukuthi le ndoda inonkosikazi inefamily yakhile iyakha from the scratch from nowhere, wena bese uyafika ubehave as if now we competition, an unnecessary competition. Because when you do that, when you self-impose yourself endodeni enonkosikazi, you're gonna cause problems, the depression, the stress. In fact, the other worst part, mistress will always have an upper hand with relationship for a number of reasons. One of those reasons, she's a free agent, loose. So indoda izohlale ifuna ukumenzela izinto zokumenza abone ngathithi ukwi-level yokucontroleka njengonkosikazi, whereas akunjalo. So abantu besifazane kufuze manje bangene kwi-reality, kwi-real discussion, kwi-real issues zokuthi njengoba bebaningi nje, surely kuzowenzeka amadoda aqonywa abanye abantu besifazane ebe naye uMesis, ebe naye uma wengane, ebe naye i-straight partner in this sense, umuntu ofika eqali kunalo munye umuntu otholakala manje. Because noma ungambala ngeminyaka noma ungambala kanjani, uma ngabe there is no other commitment other than ukuthi uyintombi ngokweminyaka, that is the only logical conclusion esingafika kuyona ukuthi ke ube khona prior lo fika manje. So ukuze ke sikwazi ukuthi ke singaluke all the time siba arrogant, si blame abanye abantu besifazane abazithuka bethandana nabantu esithandana nabo, I think we better have a conversation namadoda ethu, a proper conversation ukuthi are you looking or do you have a girlfriend? Ngoba if you don't have that proper conversation, ama-resources ala ekhaya azothathwa mostly ayodliwa intombazane, and that is unfortunate. Not only unfortunate, you will end up uzonda le ntombazane ethandana nomyeni wakho, ethandana nobaba wengane yakho for no reason. I'm saying for no reason ngoba yini? Ngoba i-creation, it's a systematic challenge. You know, it's not like a challenge which has been created by man-made. No. We did not create this problem. It has been created by our creator, ukuthi singalingani. And when you have an unequal society in terms of numbers, vele uzoba ne-problem efana nalena. So mina ngifuni kungene ekutheni ngiblame abantu besifazane, and abantu abaningi abafuna ukuba popular, they will always push this narrative yokuthi labantu besifazane bathandana namadoda ashadile wara ahlukumeza amakhosikazi. No, that narrative should not start from there. Ifuna iqale ekutheni siyalingana yini ngokwama numbers between men and women, and once we are able to address that part, let me tell you, we will then have a proper discussion going forward yokuthi labantu abathandana namadoda ashadile bangayihlukumezi imizi, bangayilimazi. But other than that, let me tell you, we will have serious problems engeke sikwazi ukwalawula ngoba nabo bafesile basemnyango bathi sifuna ukungena. Hence our seeing into engifuna ukugcina ngayo ethi umbuzo on Facebook, can you go and attend a funeral of your boyfriend's wife? Ukuthi mangabe kushona inkosikazi ka boyfriend wakho ungayi-attenda in the funeral. And guess what? The answer was, yes, I can attend that funeral. How can I not attend my graduation? Meaning this girlfriend is saying I'm graduating from being a girlfriend to a wife. Because now usemnyango ufesile, and I don't want us to have a discussion or a mentality la abantu bethi yes linda umema ukuthi ahambe noma bahlukane ukuze singene. Let us try and maintain a proper society with
openness. Ngiyabonga.